Ake ngibingelele, sanibonani wengane zakwethu, lo bingelela uNjoko, ngibuya phansi le ndaweni yaseNkandla eMshisana. Cha, ngane zakwethu, ngaphandle nje kunibambezela, ngiyazi ukuthi niyaphila enyakeni omusha, kodwa ngifisa nje ukuphawula kancane kulolu datshanyana olukhona njengamanje oluthinta kakhulu indaba ye-team le kaMaskandi, olugcina ke oluvezwe umfo kaMkhize uSimomoza, olugcina ke seluveza namagama ethu nabanye ozakwethu. Kufuna ngikusho lokhu ngaso sonke isikhathi, asikugqugqumezeleni ubumbane nobunye nokuthandana nokubekezelelana, noma ngabe kuthiwa kwesinye isikhathi izimo injani, kodwa sikwazi lokho. Mina ke ngiyagqugquzela ukuthi ngaso sonke isikhathi akuzwanwe, noma bethiwa sesigxobene, kodwa asivuke kusasa futhi asingalali kuze kube kusasa. Sithi masigxobene, uma kuphola lento eyilukuluke ngaphakathi, sibone ukuthi sigxobane wrong kuphi, siyilungise manje, singaze silale nawo ngakusasa, izigcina singenwa abantu beyikhulume wrong leyo nto ebese iyasixabanisa. So bafowethu, kwenzeka okwenzeka ngalesa sikhathi. Inhloso ye-team kwakukubumbana komaskandi, ukuthi sibumbane, sihlale sibumbene, sifundane, sazane njengabafowethu, njengoba bayakwazi ukusiqoqa. Sagcina sesingifunda ukuthi hayi, oh, ubani bani umuntu onje, uyakwata makunje, sixolelane, kube mnandi, kube njalo nje njengasekhaya. Njengoba nisukenzelwe ningabafowenu, kuyenzeka kube ney'nxushunxushu ey'bakhona, nikwebhane mangaboni ngasolinye. Futhi-ke asidaliwe ngokufana, omunye umuntu kuyenzeka kwenzeke into ayibone ngenye indlela, omunye futhi ayibone ngenye indlela. So-ke ngane zakwethu, nalo ucingo olungiphazamisayo. Ngithi bafowethu, ngalokho ngifisa ukuthi enkulumeni kaMkhize akungabikho umuntu manje owayengekho lapha uthi bani ukuthi ubani ukuthi. Owakwenzeka lapha kwakwenzeka out of ama emotions bafowethu, wonke umuntu wayekwatile. I-team idliwe, sidliwe, kunzima ukwamukela ukuthi sidliwe. Indlela ke inhliziyo zethu esidaleke ngazo kayifani. Ziningi izinto ezenzeka lapha, kodwa engeke namhlanje ngithi ubani wayekhuluma ukuthi noma wayenza ukuthi, ngoba nakho ukuthi into eyayenze nje, eyayenza yonke le yanto kwakwama emotions, wonke umuntu wayekwatile ngendlela ayekwate ngayo. Kodwa ukucasuka kwethu kasifani. Ukucasuka kanjoko ngeze kufane nokucasuka kuKangelo V. Ukucasuka kaNgelo V ngeke kufane nokucasuka kaJaiva. Ukucasuka kaJaiva ngeke kuze kufane nokucasuka mhlambe kaGatsheni. Sehlukene, singabantu, sizelwe sehlukene bafowethu. Besiyimbumba thina, sizingane zawonye, sizandawonye, sibambene, sithandana. Ngisho ke ekhaya kini kuyaxatshanwa. Okwenzeka lapha abafowethu, ngifisa ukuvikela ama-side onke, ngifisa ukuthi kungabikho umuntu ongathi uzothuka uSimomoza, kungabikho futhi umuntu ozothi mina into encane angisamfuni kwasha kwacima ukwazi, angisamfuni kwasha kwacima, kunjeya kunjeya. Okwakwenzeka lapha kwakwenzeka kithi sizinsizwa, futhi kuwukuthi sasikwatile, sicasukelene ngendlela okwakwenzeke ngayo. Yebo, khona kwaba khona ukukhuluma, ngeke ngikufihle lokho, njengoba ekubekile uMkhize, kwakukhona ukukhuluma futhi kwakukhulu, kodwa emveni kwalokho sakwazi ukuyithintitha, sibone ukuthi nakho la sishayisa khona, ngoba inhloso ngqa yaleyanto kwakuwukubumbana. Ukubumbana ke kwenza ukuthi nifundane, nazane ukuthi hayi, ubani bani nenhliziyo encane makufika la, ezinye izinto mazenzeka yena akakwazi ukuyithatha ayihandlishe kalula. So ngalokho ngizama ukuthini bafowethu, phezulu khona konke sekuvelile, akukho engizothi mina ngithi uSimomoza la ukhuluma iphutha, cause siyazi sonke sasikhona e-changing room ukuthi kwanzeka izinto eziningi bafowethu, ezabaningi kakhulu, nokwazi njengoba eveza ngisho into eyayithinta nezibhamu nokuthinteka okuningi kwenzeka bafowethu okwakwenzeka. Ngicabanga ukuthi kokuningi okuthinteka kwakubheke kimi. Mina ngizange ngiphume nakho ngithi ubani mhlambe uthatha isibhamu, ngoba bethu uzama ukuthatha isibhamu yingoba mhlambe lo muntu bese engangifuni, mhlambe ufuna ukungibulala. Kodwa kwakwama emotions amanye ayidala ukuthi mhlambe omunye akwate ngalendlela ukuthi mzambe uzama ukuthusa, ngoba sase sikhombana ngeminwe. So ke. Bafowethu, ngizama ke nami, ngangizama ukukhuza ukuthi uma kuxatshanwa ekhaya, abanye izinto beyibona ngendlela, kodwa afuna kube khona phela abakwazi ukukhuza, ukubona ukuthi ayi, lento eyenzekayo ayikho right, asikhuzeni la kanje kanje ukuze into yethu iqhubeke iye phambili. So ke engangikwenza kwakuyilokho mina, ukuthi ngangizama ukukhuza nabanye ozakwethu ababekhuza. So ke kusho ukuthi mhlambe ekukhuzeni kwethu kwabanye ozakwethu futhi babefisa ukuthi ngabe mhlambe siyahamba siyoqhubeka, sikwazi ukungena kwi-tournament, hayi ukuthi ngoba kwakunengxabano eyayithi ingoba singezwani thina, kodwa awuzakwethu abanye babengakuzwa lokho, babengakuzwa ngoba bayefuna ukuthi sibuyele kwi-tournament, sibe sedliwe, siphinde siqhubeke sibe yilungu, indlela ukuthi sidliwe kuthiwa sirojiwe. So ke kwakuyilokho, bafowethu. Ngizama ukuthi ngalamazwi, bafowethu, ngiyacela ngayo yonke indlela simprotecte uZondi, ngoba futhi ngiyazi ukuthi noMkhize uyabekhuluma, uwumuntu kwevele odalekile unje. Njengoba ngisho ngithi funa siprotect uZondi, siphinde siprotect uMkhize. UMkhize umuntu ngamfunda ukuthi mangihleli naye, umuntu okwazi ukukhuluma noma yena, akwazi ukufihla, akawakhuluma amanga, kodwa akakwazi ukufihla. UZondi naye unendlela adaleke ngayo, uyabo, uwumuntu right kakhulu, ukwata, ulula ukukwata, kodwa futhi ulula ukuxola futhi khona manje, uyakwazi ukubona iphutha. So ke bafowethu, kukhona konke esakwenza, ngikhuluma lo ngegama lakhe ngoba selimentioneke kakhulu. Ngiyafisa usimvikele into encane, unjengathi sonke, umfowethu. Okwakwenzeka lapha akekho okwakwenzeka kuye ngoba 8 unenkinga nombani, kodwa mfowethu kwenzeka lapho kwama emotions aye lapho aye high kuwona wonke umuntu, kodwa sasidila nawo ngendlela engafani. So ke bafowethu, ngiyafisa ukuthi nikwazi niqonde ukuthi mina nje okwenzeka kimi, ngoba mina ngaba main, ngagcina ngiyi main character, angisho ukuthi kwenza abantu baningi abafowethu abangivukela ngoba ngangikhuza. Ngeke ngithi into encane, ngeke ngithi uba mhlambe uluve, ngeke ngithi mhlambe ukwazi, ngeke ngithi mhlambe engabe usomntwana, engabe ngithi ba cha, kodwa nga understand ukuthi kubafowethu esasiphambana nabo ngendlela esasiphambana, sasiphanjaniswa imibono, ukuthi mina ngibona kanje, lo ubona kanje, akukho kunye. Sasiphanjaniswa umbono nje ukuthi bona bafisa ukuthi ngabe siyaqhubeka, thina sithi bafowethu ayingabulawa lento, asivumeleni ukuthi idliwe. Ilokho nje into eyayenza ukuthi kube ngazathi ke sesinenkulumo mpikiswano. Inkulumo mpikiswano kusho ukuthi nemoya ke iphezulu, asamukeli kaloku ukuthi idliwe, ngoba masikandi niyasazi sinenkani ngisho emculweni, asifuni ukwehlulwa amanye amagenre emculweni. Ngakho ubona izinga likaMaskandi liphezulu kangaka, uma kuphuma ama-album ahlale eshisa ngaso sonke isikhathi, cause kwi-competition asifuni lento ekuthiwa ukwehluleka. Ngisho ungangena ingoma amaskandi, ingoma enhlukanisa unyaka, umaskandi nabalandeli bawo bayalo. So ke bafowethu, into encane ungowethu, ngiyacela simvikele ngayo yonke indlela, angabikho umuntu ozomthuka, uzokwenza umsebenzi wakhe. Manje okwenzeka lapha mfowethu kwedlula, sedlula lapho, into esedlula ayisekho kuyona, seyidlula nje, saphuma saphela kuyona. Cela simvikele bafowethu, yekani ukuthuka abaculi benu, nimane abalandeli bamaskandi, protectani into yenu eniyikhande nina. Sikhandwe yini? Asikwazi ukuphinde sibulawe yini? Noma bethiwa sekuveleni ke ngaleso sikhathi, okwenzeka ngaleso sikhathi sakwazi ukukulungisa thina, sikumanage, sedlule kukho, ngoba hayi ukuthi khona wayezondo omunye, akaze sizondane thina, siyathandana, kodwa kwakungaboni ngasolinye ngaleso sikhathi, sihlukene ngembono ngento eyayenzeka. Siprotecte futhi uMkhize, akekho ofuna athi uMkhize ukuthi ngoba ngithi ngizothi uMkhize ukhulumile. Inhliziyo zabantu kayifani, abantu babona izinto ngendlela engafani. Akukho ngamanga ngizothi ukhuluma amanga wathi, kodwa noma bengafanele kuvele public, kodwa sikho isidingo sokumthuka, ngoba abanye abantu abakwazi ukufihla ezinye izinto. Ngisho ekhaya uyathi makwenzeka izinto khona abangakwazi ukuyifihla, bahlale nazo, bayayiveza. Mhlawumbe kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi uma beveza izinto kube ukuthi izona izinto ezizolungisa izimo ebekade zikhona mhlawumbe, uyabona. So ke bafowethu, ngizama ukuthi ngale ndlela ngicela siprotectane, sivikelane namagama ethu bafowethu. Ngiyafisa ukuthi ukusuka manje kuyaphambili, ungathi mawuphawula ngalento noma ubeka umbono wakho, ubeka umbono ukuthi mhlambe kunomuntu ofuna umbuke kabi njengomuntu omubi noma ongekho right. Ama emotions ocasuka akawafani. Engikufundile, ngifuna ukugxila kuSenzo. USenzo uma ecasukile sometimes unama emotions are very high, angazi ngizomchaza kanjani, bethiwa ngiyakwazi ukumchaza, kodwa futhi at the same time uyakwazi ukuxola. Manje uyayibona futhi yena, kade ngitshela, uyabona ukuthi useshayisile la, uyabo. So. Akukho mina konke konke okwenzakalayo, ngoba phela manihleli ndawonye niyafundana konke okwenzakalayo kuza kwethu. Mina ngisuke ngathi ubani, hayi vele ukwatile makunje, kuyedlula futhi, kodwa ayikho into ethi bafowethu khona la mhlambe esake kwathiwa hayi sesibambene. Cha, yebo khona impo yaba phezulu ngalendlela okwenzeka ngayo, kodwa okuningi mfowethu akusabalekile manje, seyidlula lapho bafowethu, seyidlula futhi asikho isidingo sokuthi sibuyele kukho. Ngicela bafowethu lento siyikhathe, siyeke, siyixoxe masiyixoxa, kodwa kungabi ukuthi kunabantu sekuthiwa sekufuna becindezelwe kwasho kwacima. Cho cho cho, thina sakulungisa njengoba nisikwazi ukusibona siyindawonye nje. Kwaba njalo, kwaba ingxabano nje yasegroundini, yingakho singakufaka ngapublic, ingoba vele kwakuyinto eyayingathinti umculo, sasingekho emculweni, sasingekho ezitudio. So ngoba into eyenzeka ekuphileni kwethu, okunye okuseceleni kokudlala ibhola, so sakwazi ukumanage lapho ukuthi hayi vele ama emotions siyayiphila, kumnandi, ibhola sasikhandela ubumnandi. Uma sekufika isikhathi sokuthi njengamanje sikwatele ngendlela, sinembono ehlukene ngendlela ehlukene ngayo, kodwa futhi sikwazi ukumanage lokho. Ngiyacela bafowethu ukuthi khona konke okwenzeka, yebo imimoya ayiphezulu thina, kodwa sesikwazile ukuthi sikwamukele, sakwamukela lokho, sakulungisa siyisodwa. Sicela ukuthi abantu bafowethu behlise imoya, iphele lento, singathukani, siqhubeke siphile bafowethu, sijabulisa abantu, siculeni. Ngethemba futhi lokuthi ibhola nizophinde nisibone futhi ebholeni. Sinethemba ukuthi ibhola sizophinde sikwazi ukulibuyisa, ukukhombisa nini ukuthi mhlambe okwenzeka kwenzeka, kodwa siyafisa ukuthi ubuhle nihlale nijabule, ngoba kwakumnandi ukusibona siba ngaka sibakhulu, sigijima, nisijabulele, nihleke, ngoba nathi bekusenza ukuthi sihlale sijabule lokho. So ke bafowethu siyethemba ukuthi mhlambe ngelinye ilanga kuyolunga, sikwazi ukuyilungisa lento yethu, ngoba ayisekho, kodwa ukuthi akaze mhlambe sigxile ekutheni sesiyalibuyisa manje ibhola. Ngiyethemba ukuthi bafowethu mhlambe kuyokwenzeka ukuthi ligcine likwazile ukuthi libuye buye ne tournament, siqhubeke sidlale. Kodwa bafowethu akekho umuntu ofanele azondwe amagama ami lawo. Ngiyabonga kakhulu, ngiyaxolisa bafowethu la mhlambe ngiphaphalaze khona, ningixolele, kodwa isimo sami sale video ukuthi asilungiseni, ngabikho umuntu esimbuka kabi mfowethu, sisupporteni uZondi, uzokhipha album yakhe, singamkhombi ngamagama. Akukho nje okuwrong mhlambe okukhona njengamanje, nje ububone ephila nje, siphila ngalendlela esiphila ngayo, siphila kanje labafowethu, siya understand ukuthi umfowethu unje, ubani ubani unje, futhi uma sikwatelene siyakwazi ukuyilungisa into siyiqede. Siyabonga bafowethu, ngicela sedluleni kulento, siyaxolisa uyongenza kwethu la konekala khona entweni sontweni, samosha singaboni ukuthi siyamosha, nisixolele njalo, nathi singabantu sinamaphutha, akekho umuntu ongeyena umuntu, wonke umuntu unamaphutha bafowethu, singabaphutha, siyaxolisa.